Hayibo ngi hawu bafethu angiyasho nje ngithi ngizoyikhokha. Ngizoyikhokha imali yenu. Ngicela ningibeze isikhathi hawu ngizoyikhokha. Hawu shuthi nje sengingaze kufa ngeshumi bafethu ngeshumi. Hawu nikahle nini hawu kanti njani Vodacom? Eh anikahle bafethu ngizoyikhokha. Ngicela ningayivali inamba yami. Seningizwele bandla ngiyintombazane inkosi yami. Ngizoyikhokha. Ey ngizoyikhokha ngicela ngiyanicela kodwa ngicela ningayivali inamba yami nkosi yami. Ngicela ningayivali. Ngizoyikhokha ningibezelele nje mhlampe iviki elilodwa. Eh ngicela umchazele umanager nkosi ngizoyikhokha. Eh Lindo bro wami. Sengikhathele manje mina ukushima. Sengifuna ukuba nentombi. Ah, le nto ntwana. Asithi uyamthola ke lo Thekeni. Uzomenzani? Hawu mfethu. Uzohlala nje naye, sixoxe, kube mnandi, sithandane nje. Awu mfethu, leyo siyayenza nje njengamajita nawe uyabona siyahlala. Sifonde, sikhulume, sibe right, sithandane. Hawu mfethu. Futhi siyitabane phela abantu. Sengihleli nawe, fanele siyitholele ezethu intombi. Sihlale nje nazo. Relax. Oh ya ya. Angiyakuzwa mfethu kodwa phela nawe uyazi kumele singayijahi izinto zabantu abadala yabo. Ehhe. Thola le mali. Angikwazi nje ukudlala abantu abaka-Vodacom. Ngizoyithola. Bafana hayi. Ngezalo. Ake sisishaya ngo-second. So boy. Nangu mabhebeza. Hawu sani. Nangu mabhebeza. Yazini, assist boy. Asibheke khona. Siyakhona lapha. Asambe. Sambe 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 sambe. Awe ma. Awe man abafana athi ngivuke ngale i-time. Mana mazintombazane. Mana mana wena. Sawubona sisi. Hayi bafethu kuyaphuthuma nkosi yami lethani amafoni ngifake inamba. Ingathi umjida nje lo. Inamba. Mapho. Hey. Oh. Ufake inamba. Mapho ma. Woza woza la woza. Umjida nje Ethi lo. ngifake inamba. Apha amabele. Awekho namabele. Ulukile noma hayi fiu fiu. Ebabhayiza manje abafana. Eish. Ngizokwenza kanjani? Hlangani phela uplan manje. Bakhala ngongane. Sobahlanganisela ongane. Yes, sathi ngiyekubona. It breaks my heart. They ain't believe in us. God did. We the best music. DJ. Wendoda. Yazi ngibhizi la ngicabanga nalo mjida ozenza ithekisi. Eh mfethu lapho mina bengithi intombazane mfethu. Speaking of the devil, here he comes. Hola hola macheta. Wola sisi mfana bhuti konke. Kanti mjita bekwenze njani mina? Awuchazi. Hayi hayi macheta ukuthi yabo le anti into engiyiyo yabo. Akahle mina bengiyiphandela imali e-airtime ngiyangithola. Manje ngokuzenza intombazane pho. Lapho mina bengithi uthekile mfethu. Eh cha shuthi ngiyababa ke macheta. Makade nibona uQueen. Manani manani macheta. Animini ngoba senifuna ukungishela nje macheta. Ngikhala ngongane. Ya mfethu. Khala ngabo ngane. Kanti-ke bafana bami nifike ekhaya. Ongane ke la kimi vele bayichithekela. Ngizonihlanganisela le shandisi bolova kodwa in only one condition. Anake bafo. Yona is leyo condomation. Kanti-ke bolova kube nangasibalekela ngesigila. Ngabe niyangithola ukuthi ngithini? Ngithe mina in only one condition. Anake bafo. Yona yiphi leyo condomation? Condition. Condition. Yazini bolova, ngizonihlanganisela labo ngane. Kodwa uma senginihlanganiselile, nani nizongisiza nje nge-airtime kuphela. I-airtime. Ah, ubala lo. Budget. Sawunhlanganisela lezi ngane majita. Izocheckana majita. Izocheckana boy. Izo boy, ungakhohlwa. Hey finally ntwana uplan usuyahlangana usuzoba nentombi mfethu. Ya, uqinisile. Yazini, asikhohle ngentombi. Ufuna ukuba yini mosomdala? Ah mina ntwana ngifuna ukuba umlungu yabo. Eh? Ya ngifuna ukukhuluma isiNgisi. Hawu, ngoba yaqala phela usikhulume manje. Ya mfethu it's just wow, just because wow. Iqalile iyagqilaza. Njengoba ngikutshela wena baba. Baba. Now, Nguye lo, nguye. hey. Woza la. Ayi. Nguye lo. Nguye. Nguye lo. Nguwe ngithi. Ah, lutho akusimina. Nguye. Akusimina. Nguye lo. Angazi kodwa akusimina. Eh. Akusuwena wenzeni? Eh? Khuluma phela mfana wagcwala amanzi emadolweni indaba manje. Yazi mfana mina ngizokusenithaza ngenkulu impama mfana wami. Nguye lo. Nguye. Uyeka mfana wami ukushela ingane yasekhaya. Ina 5 le ngane incane kabi. Wena ngoba usohlanganisa o 15 ah, ukhulela akusebenze lokhu lokhu.